Ukuthula esontweni, ukuthula ekhoveni, ukuthula kwezimnceni. Hayi, siyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Siyabingelela bazalwane. Baba Simelane, kukhona izwi lenkosi esilalo. Silalele uBishop bazalwane. Ngoba siyawuvuna isikhathi esifanele. Haleluya. Ngicela ukuthi leli vesi leli ihlale eqhubeni. Mama, umsebenzi wakho usizobala. Ayibonge Nkosi. Wena nje umsebenzi wakho usizobala. Mamtshele baba uthenzile. Uzamlekelela nje. Mawumtshela akezeni uyalona isonto. Uyalizwa. Liyonakala isonto mama masihamba phambili. Kufanele kuhambe ubaba phambili. Uyangizwa? Unalo ilungelo lokumtshela ubaba ukuthi hayi kodwa lento ikhuluma esonto. Senisekhaya. Ungamjifazi umyeni wakho. Uyangizwa Nkosi? Ngathi siyabonga ukuthi Inkosi isizile saba khona.
Say